We are too busy with everything and anything. Therefore, sometimes we forget to take a deep breath and appreciate ourselves. So today I have only 5 letters for you that read as follows: DFTBA, which stand for do not forget to be awesome, or rather don't forget to be awesome. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpuki N isiZulu. Namhlanje ngingathanda ukuthi sixoxe ngephepha lesithathu, sibheke isiqephu B. Kusho ukuthi sizokhuluma ngemibhalo emide edlulisa imiyalezo. Ngizothanda ukukhuluma nge-article Yephephabhuku. NgesiNgisi singathi phecelezi, today we want to outline a magazine article. Yini okubalulekile nge-article Yephephabhuku? Ukuthi obhalayo uzobhala ngalokho okuhamba phambili emphakathini. Ubheka nje izindaba ezisematheni, ubheka lokhu okusemqoka. Esingakuhlukanisa kabili, zikhona izindaba noma lokho okuthandwayo. Zikhona futhi izindaba ezingathandwa noma lokho okungathandwa. Ake sibheke okuthandwayo, nawe-ke usungazicabangela okunye, kodwa yilokhu mina engikuphathele kona, izindaba zemfundo. A few days ago besiqolozele komabonakude bethu sifuna ukubona ukuthi yisiphi isifundazwe esidle umhlanganiso. Yibaphi abafundi abaphumelele futhi bazotholani? Siyibonile-ke iMpumalanga ukuthi uma ngabe uphumelele wadlula bonke abafundi baseMpumalanga, unikezwa izipho eziningi kakhulu ezifaka phakathi nemoto. Siyazithanda izindaba zosaziwayo, siyazilandela kakhulu. Kulamalanga nje besilandela usaziwayo osanda kudlula emhlabeni, uRicky. Yebo, sikuzwile ubuhlungu namanje sisabuzwa, kodwa akekho umuntu obengalandeli indaba yakhe. Thanda izindaba zokuvakasha nokungcebeleka. Ake sikhulume ngalezi esingazithandi. Akekho ojajuliswa ubugebengu, udlame, yinhlupheko nobubha, yizidakamizwa njalo njalo. Lokhu kuchaza ukuthi obhalayo unalo ilungelo lokugqugquzela eseke into ethile, ikakhulukazi lokho esikuthandayo, kanti futhi unalo ilungelo lokugxeka lokhu esingakuthandi. Okwesibili, obhalayo angenza ihlaya noma axoxe ngokuyihlaya nokuhlekisayo. Siyazi sonke imibhalo emide edlulisa imiyalezo inokuthathu, inesingeniso, umzimba nesiphetho. Ake siboneke. Isingeniso se-article Yephephabhuku kuzokuba yisihloko. Qaphela mfundi, isihloko sakho kufanele sihehe. Singasho ngesingisi sithi phecelezi, your heading should be catchy. Ungakhohlwa-ke igama eliqalisayo esihlokweni sakho kufanele libhalwe ngosonhlamvukazi. Uma unamagama amathathu, kusho ukuthi kulawo magama amathathu unegama lokuqala elizoqalisa ngofeleba, elesibili elizoqalisa ngofeleba, nelesithathu elizoqalisa ngofeleba noma usonhlamvukazi. Emgqeni olandelayo usuzobhala igama lakho. Kubalulekile ukuthi sazi ukuthi ngubani umbhali we-article. Sesipheleleke lapho isingeniso sakho, usuzokweqa umugqa.
ukuze ubhale umzimba wakho ongathatha izigaba ezimbili noma ezintathu. Ake sichaze ukulandelayo. Sithe mangabe sikhuluma ngembhalo emide edlulisa imiyalezo, sathi iye ibe nezihlokwana. Sathi lapho kungekho khona izihlokwana khona yikuphi? Sathi incwadi, okungayincwadi yobungani noma incwadi yokucela umsebenzi noma incwadi yokukhalaza. Lalela-ke. Ne-article nayo kungenzeka ibe nazo izihlokwana, kungenzeka ingabi nazo izihlokwana. Izihlokwana zayo will depend on what the writer is writing about. It will depend on the subject matter in question. Ake ngicacise ngalolu hlobo. Ake sithi wenza umbiko omiselwe imigomo noma umbiko ongamiselwe imigomo. Izihlokwana zakhona balulekile ukuthi uzibhale futhi they are specific. Esesingeniso sisibiza ngokuthi inhloso. Esomzimba sisibiza ngokuthi uphenyo noma ucwaningo. Isihlokwana sesiphetho sisibiza ngokuthi siyiziphakamiso. Lokho kubalulekile ukuthi ukubhale phansi. Ake siphinde senze esinye isibonelo. Ake sithi ubhala ngesibuyekezo. Izihlokwana zesibuyekezo kufanele uzazi, uzibhale phansi. Lokho kubalulekile futhi uphoqelekile. Uma ngabe uyafuna ukwazi ukuthi izihlokwana zesibuyekezo zimi kanjani, hamba uye kule channel ethi isiZulu the curriculum breakdown, uyobukela ivideo enesihloko esithi iphepha lesithathu isibuyekezo isiqephu B. Ngiyabonga, asiqhubeke ningi. Bengingathi nje mina uma umfundi ezoba nezigaba ezintathu, mhlawumbe angazakhela izihlokwana ezintathu ezizohambisana nalokho afuna ukukusho. Uma ngabe ezoba nezigaba ezimbili, nalapho uzokwenza kanjalo abe nezihlokwana ezimbili. Kodwa yini ebalulekile? Noma ngabe unezigaba ezintathu nezihlokwana ezintathu, yini ebalulekile? Yilokhu okulandelayo. Nikeza izibonelo ezibhekiswe empilweni yomuntu thizeni noma empilweni yakho ngqo. Singasho ngesingisi ukuthi use real life examples or examples that are based on your past experiences. Lokho kunomthelela omuhle ngoba kwenza indaba yakho ihehe, kwazise phela uxoxa ngento eke yenzeka. Ngokwesibili, sebenzisa amagama azokwakha aqubule isasasa kanye nelukuluku. Njengokuthi nje ngokucabanga kwami, ngokubona kwami, ubusu uyaqhubeka. Okwesithathu, buza imibuzo. Isibonelo, ngabe kufanele yini ukuthi? Esesibili, ngabe umphakathi uyahambisana nombono othi? Okwesine, hamba phela uye embhalweni yobuciko. Ulalele abantu abaziwayo, osaziwayo ukuthi bathini. Uthathe okuzwile komabonakude ukusebenzise as a quotation. Kusho ukuthi lezi zinto ezine uzozenza kuwo wonke ama-paragraphs noma kuzo zonke izigaba ozobe unazo. Uzobe seke wenze njani? Weqa umugqa uma usuqedile. Uyazi-ke usufike emaphethelweni e-article yakho. Kusho ukuthi lokhu-ke manje yisiphetho. Nalapha futhi awunaso isihlokwana esiphathekayo. Kodwa-ke
Uphetha kanjani? Ungaphetha ngokuveza umbono wakho. Ungaphetha ngokwenza isiphakamiso esithile. Ungaphetha ngokucela okuthile emphakathini. Mhlawumbe nje ucela ukuthi umphakathi mawuphathane kahle, ucela ukuthi masithandaneni, ucela ukuthi masihloniphaneni, ucela ukuthi masinikezane indlebe. It will depend on what you are writing about. Your opinion, your recommendation and appeal will be based on what your article is about. Ngiyabonga kakhulu. Sengiyozwa ngani-ke balingani nani bafundi ukuthi niyafuna yini ukuthi mhlambe siyibhale i-article yephephabhuku esizoyisebenzisa njengesibonelo. Kodwa la ngibona ukuthi kubalulekile ukuthi ngikunikeze lokho okudingayo ukuze ukwazi ukwakha noma ukukhanda eyakho i-article yephephabhuku. Ngiyabonga. Usale kahle. Uyathandwa.